Sisekuze ithinta amaholidi abazali abavakashela amabhishi aseThekwini ngempela sonto banxuswa ukuba ke baqaphe ingane zabo. Selokhu uqale amaholidi idolobha limukele ivakashe ngaphezulu kwegidi. Kanti ke osukwini nje ingane ngama489 zidukelane nabazali bazo zatholwa izisebenzi zedolobha zaphinde zahlanganiswa nabo. Obuhle bamabhishi aseThekwini kungezinye zezizathu ezenza ivakashi zitheleke ithelekile kuleli dolobha futhi zikuthokozele ukuba khona. Komuntu uza lokhu kusho lukhulu njengoba beyijabulisa ngemidlalo enhlobonhlobo. Obuningi babantu emabhishi kwenza izingane ziduke kalula. Inyathelo efana namabhande afakwa esihlakaleni somntwana ezinye imithetho eseyithathiwe ukuzama ukunciphisa ukuduka kwabantwana. Lamabhande anombalo oqhamile abashola isihlakaleni somntwana sekubhalwe imininingwane yomntwana nomzali. Lokhu kwenziwa abasebenzi bomkhandlu abalekenise endaweni ezehlukene ebhishi. It will be user friendly for the parents because they've got their contact numbers on the armbands written, so that if a child gets missing or something related to that happens, then they are able to contact a parent. Ngiwabona amabhande owusizo olukhulu ngoba kuyenza ukuthi awuhambi nengane eyodwa awuhamba nengane eziningi. Mhlawumbe usagade enye ingane ngala ikulahlekele emehlweni. Yize kunjalo umkhandlu uthi lamabhande washo ukuthi abazali babayekela abantwana bazulazule ebhishi. Baningi abazali kakhulukazi abancane abafika bashiye ingane zabo la bese bayihambela endaweni zobumnandi. Sithi ke manje sekuzoba nzima kuthina ukuthi sivele sibanikeze mase bezoyilanda ebusuku lezo ingane. Ibhasi manje angeke inanaze ukubika abazali abangayinaki ingane zabo. Bongani Gema, SABC News, eThekwini.